wenzakhe sizodala shesha wafica uzongizamela amabhotolo ukuthi right. Hawu kuyanda obvious. Uyanda wakho futhi uzobuya usukhala futhi. Hayi sithanda ngeke ngikhali. Bye bye sis. Amani. Bye bye. Uthando lethu dad. Alfani sonolabanye. Yibo Shoma, unamibona Amani? Ayibeke ngoba ukhuluma noAmanda. Ethi uAmanda ngitshela ukuthi abanende loyani lapho Hey. Yibo unamanga xoxa oh. ngiyatshela baxabene ngazi. Yibo ngasho kodwa ngasho ngathi ngisho. Kahle yazi ukuthi kodwa ayibona. Hey, ngiyabona ukuthi ngiyahlala. Ungabe sekunjani? Yibo awu. Ayibo oyibenzani hello? Oy madina. Hello, yaphila. Oh, besixoxa oh. Hey, bengikandiswe namhlanje. Busy phela wena. Hawu busy wona ke uhlezi uvaleliwe. Hawu. Hawu. Oh yeah, ngani nje. Ngisendleleni yembona inyana cha. Nathi ngile. Uyazi lapho. Angishonza ngiyazi phela sikho lapho. Ngisabona inyana. I think some guys Oh, shame. Yibo yangikhisa. Yibo asambeni oh. Niyazi ngathi ngikhuluma nani. Yibo. Ngiyanda ngizelanga nje lokho sizokhuluma kade ngisho naye. Awutali ngiyabonga ukuthi ufike. Yabo. Ngiyazazi ukuthi ngimbi kanjani futhi kuwena kodwa ngifuna ukutshela futhi sangitshona. I-ex yami la ngitshela ukuthi ngicela ukuhlukana nawe. Sengithola nawe manje ngitshela ukuthi ngibona empilweni yami angiyidingi. La iyakwazi lokho. Ayitshela ukuthi ayingiblock ngiyacela manje. Hayi ngiyakuzwa yanda kodwa uthi mina ngikhole kanjani ade izinto bengiyibonile uhleli nale ntombazana ukuthi ex yakho noma intombi yakho ngangizibiza ngani uhleli naleyo yelo bhunda ngibona kuyasmayilwana yafeka abantu bathi nje abangani bami kakhulukazi uAmanda nolona Themba bazothi mina ngiyisidog nje sentombazana uduthi ngikutshengisa ngakho konke ukuthi yabo angitshona le ntombazana ukuthi ngiyakuthanda. kulula phone ukuthi usho but mina kunzima ukuthi ngidecide ukuthi ngenze njani kodwa ngithobe kuya ngami ngabe ade move on ukuthi ngobani phela ngoba ngisakuthanda ngenze njani ngeke ngikwazi ukumove on ngeke ngikwazi Angikwazi. Ngiyabonga ukuthi mfethu benhlizweni yakho thathiwe wakufaka ukuthi azini ngitshona le ngane le. yani ngasheshe ubanga nje phela ngadecide ngasheshe ubanga Wangadecide bese decide kodwa hayi phela la hard leya hayi ngiyayicela kodwa mfethu kumele uyokwenza into engiphuma inhliziyo ngoba ngithanda serious angithandi awuyadi yamahala le ayikhokhela futhi. manje ngizongiphelezela noma ufuna ngihambe ngedwa noma usabele ex yakho Ngizopheleza ngitshela nje ukuthi ayikho le nto futhi beyiqalisa nabo. hayi shothi Tandiwe wasekuqaleni wawuthandiwe ningafuni nokuba ngiyakutshela ngithi nje ugela bengidlala ngemingane. Ngiyakutshela ingane ibimthandani sisi. Ngiyakutshela uyelo bhondi. ngani phoma Angimazi shobo sithela yodwa ngengculazi. izifo zingaka ngaphandle Phela hayi mina sikhulume naye ngeke kodwa phela mina ngazi-ke nawe ukuthi mina ngitshama phiyathomi. kanjani phela wena njalo Mina thomi wahlezi nginjangishithi kodwa nje lokho mina ngiyanisa ukube nje kuya ayibe indoda thomi. awunaso noma isithombe Anginaso thomi isithombe shela endlini. Phone thatheni. Thathela siphatha. Manje lakhe
Hayibo yini wahlina yabantu solelo yini? Yini manje? Osakuphathela njalo ungizethile gazini uyanda nyamazini uthi ungenze njalo yabo nje ngiphatheke kabi Udathu iyo sasahleka-ke nathi sesizoze maphela ukuthi sikhalisane nawe kodwa nawe ile nto yiyona ngeke ngize ngikufihleleke mina ile nto yiyona hayi phela nawe uyathanda ukujajana kodwa phela ngizamile ukuyiqinisa ngaphambi kwami kodwa yima-ke Thomo ngoba njengena wathi awumthandi njena manje usufuna nenganeni yabantu vele wena yazi ngelokho ofungayo nje amadoda nje ayayifikela la kwena ukuthi ngaze kuleya nto le yayihlele injani ngiyafana bangaka abafana la ngaphandle buka ekhaya nje nala ekhaya sinabo abafana baningi nje la kwi-neighborhood sinabo abafana lokhu yiphoqa yabo nje nabantu usangaphuma nje la ngaphandle ukhona ozomthola silima siyazi ukuthi uzophuma unblock afu silima phela wena ayimnyeke lo ayikho nje indaba yakhe lo mnyeke nje la ayikho nje indaba yakhe uyanyanyisa futhi kulokhu uza lekhaya lami lokhu uzongitshela indaba ayikho nje indaba yalo hayi hamba ube ngiphatha amawayipha ngabe ngiyakupha hamba kini hamba hayibo Sulaga Baba wekhaya Ola baba Yawe Hayi mangivashane noma yini. hayi wahamba hayi useyibona ngcono ngaloya forum umnyana wakho uyabona nje la ekhaya ukuthi njani noma mina ngathi Thomo ngifuna isithombe ungikhombisa isithombe ngizokuforward akamumbu noyanda khona nathi manje namanga hayi awumsize omfake intweni umsize nomlethela kumina hayibo ufuna indoda noma ufuna Thomo ugena sifetoni sifethe nosimsize uzokuhlela ekhala nje ngaze Thomelela ngivuka ngowe pholo ke manje ngiyakutshela ngisuka 15 ngithi ipholo manje namanga ngithi ngiyakutshela ngithi ngibona ngiyaglowa nje ngisengifaka amaduku ngifuna ukuthi megcina ngithi baba ubona ngihlela emgaqweni siyayifaka-ke la mina angifuni nokuthi nize ningene ekhaya phela akubonakali phela lapha nje uyabona na ukuthi umnotho noma ungabonakali kodwa kusala khona ugayi sagibela sonke futhi medlu angisafuna ukuthi angene la ekhaya okuzofundisela imbungulu kodwa phela mina kumane awuthi nami khona Thomo phela hayi phela ngishimbuka phela yabona ngishaya ngawo manje ngisavalile amani Kade ngabona hayibo madodeni yabale simetheni phansi ngiyakutshela mina uzojika emnyango ngikutshela ukuthi uyangena endabeni nje. usho ngifashela nini Hawu noma yini. Khululeka ngisho. usuze ngizokuthinta Ubala lo uhlezi online khululeka. Mungidinga nje hawu khululeka. Hawu mhlawumbe ayifuni inamba yami mhlawumbe. hayi ngiyayifuna ukuthi ngifuna Letha la ngifani mazoyiqala. Wadlala lapho amahleke lapho kabisa. Hayi sithi sobonana ke yabo. Ufonele lo mina. Alright, right. Nami ngikuthanda sithando sami uyazilaba bazi ukuthi wena ubani asibona nosami